iLadysmith Black Mambazo ithi ibuhlungu nayo ngokukhothama kweNdlovukazi. Ngo-2018 leliqembu lamenywa ukuba lizonandisa emcimbini wokubungaza usuku lokuzalwa kweNdlovukazi. Ilungu laMambazo usibongiseni Shabalala uthi bazizwa behloniphekile njengoba bamenywa ukuba bezoculela iNdlovukazi yamaNgisi. Njengeqembu leMambazo sifisa ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini nakuso sonke isizwe samaNgisi ngokudlula kweNdlovukazi uQueen Elizabeth. Njengeqembu ke leMambazo siye saba nenhlanhla yokuthi simenywe ukuthi siyonandisa emcimbini lapho kwakugujwa khona usuku lokuzalwa kweNdlovukazi. So ke sithi nje umndeni awududuzeke, isizwe asiduduzeke, sithi iNdlovukazi ayilali ngokuthula.